olubuhlungu kakhulu phakathi kwesizwe olwenza ukuthi luthanda ukuthi lisebenzisele emuva. Ngenxa yabantu abathile abahlela lemihlangano lena efana nomhlangano womhlaka-4 esingawazi thina. Uzokhuluma ngathi lowo mhlangano. Akekho umuntu lakwaZulu onelungelo lokuthi ekhulume indaba yesihlalo sami ngaphandle kwami. Ngeke ngivume lokho Zulu omnyama. Ngoba ngivikela mina. Lokho ngikuphethe, angiyibekanga mina la. Angithi basagijima nalaba abayibekayo bona ngathi uqhamuka nje lento engihlezi kuyo. Nangumntwana okutheleze eduze kwami. Akamananga nje wahlale wakhethwe ezulwini asiyihlalelanga la ngokuthanda kwethu. Abantu abadala balapha ekhaya lokulukuva manje othi yena usawukhuluma indaba yesihlalo sobukhosi uyobhekana noNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngicela ukuba ngikusho lokho. Mina ngibe nenhlahla ngoba ngingane yesihlalo ngoba bathiwa ngingabi uma ngilesi sihlalo kuyoba amabutho naye uNkulunkulu uqobo lwakhe kuvele kulwena. Angazi-ke baningi sibabona bebhekane nesihlalo ukuthi kwenzakalani kubo ngoba bayikhumbuzane futhi Zulu omnyama ukuthi amambuka ayevele khona kwaZulu. Manje kuselusi lokho ukuthi kunabantu sithi sizama ukulungisa lo mbuso ngoba sisuka kade uliwa into yesihlalo nayo futhi engayilwanga ngoba ngingaqala ukulwa mina leyo mpi futhi nokulwa nalolu hlekwana lokukhuluma ngesihlalo kuyinkinga uzobhekana nenkinga. Mina nesiko angingambi kakhulu, angithandi kodwa nje engizokusho bengawunaki loya mhlangano wabo basiwazi. Kunabantu abaney'nhloso zabo, abanye babo engibaqhelisile eduze kwesihlalo ngoba kwesiy'khahlelele sona. Ngifika nangibaqhelisa baqala lemihlangano efana nomhlaka-4. Manje ngiyathi isho ngifuna ukuthi ngoba ngiyazi ukuthi abanye babo abahlala kule mihlangano bakhona la. Ngifuna nambe niyobatshela sizwana ukuthi asizukuhambisana nalento abayenzayo, sizobhekana nayo kabuhlungu ngoba ngempela kasathandi ngempela mina nesizwe kasathandi. Abayeke lento abayenzayo ngoba ukuthi lemihlangano ayikho emthethweni ibazwe bakhoneni. Umhlangano onjani lo? Umhlangano wokugaba.